Ngiyakhuleka kunina zonke ingane zethonga. Yebo. Unkulu Bhodloza ke lo. Inkunzi emdwaydo, shingishwana somoya emovala emzini amanye amadoda. Yebo. Ngithi angiphinde ngikhulume nani izingane zethongo, nina abantu bakamoya. Nabesithunywa. Nali ke namuhla noma isibani ikhandlela eli brown. Senzani lesi sibani mkhulu? Yesani lesi sibani? Lesi sibani eseyithunywa zentaba. Silayitha makwenziwe njani? Lesi ke uma kanjwa kiwe entabeni ngaza kwethu. Uziliwe ngempela umuntu ehlanzekile. Khanjwe ngempela kuyokhuleka kuyocela uNkulunkulu kuyocela ngempela. Sike sihambe silayithe lesi sibani. Silayithe lesi sibani sicele kuyithunya zikamoya, sicele zentaba. Size kuthina, size namandlazo. Sidile ngaphezulu kwethu. Sisivikele. Sisipha amandla ngaso sonke isikhathi. Yebo. Nkosi yami. Sinamandla kakhulu bazalwane lesi sibani. Lesi sibani uyakwazi ukubiza isidalwa sasekhaya. Esahamba salahleka sangazi ukuthi sashonaphi. Lesi sibani uyakwazi ukusibiza umuntu wasekhaya wangcwatshwa la ningazi wangcwatshwa khona. Yebo. Bazalwane. Ake siphothule.